Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela obaba, ngibingelele insizwa, ngibingelele umama, ugogo omkhulu, intombi, Sunday school. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sibonge kakhulu kwabafikile beqala. Siyethemba ukuthi bebengavakashile kodwa uma kukuhle enkosini sengathi kungaba ekhaya lapho sizomkhonza khona uNkulunkulu sonke sisahlezi kulomhlaba silinde ukuya ekhaya elisezulwini ngoba kukhona idokodo elingenziwanga ngezandla. Sihlala emakhaya njengamanje kodwa siyazi ukuthi uma uphuma lo mphefumulo lo mzimba njengoba uphila nje ubanjwe ukuthi khona umphefumulo, uphiliswa ukuthi khona umphefumulo. Uphiliswa ukuthi uNkulunkulu waphefumulela kumuntu. Mhlazana uphuma lo mphefumulo lo mzimba uyayifela nje ngoba awuyilutho ngaphandle komphefumulo waphefumula uNkulunkulu. Siphilela lokho ke ukuthi lo mphefumulo uphuma uyithole indawo, uthole umzimba esulungiselwe uNkulunkulu ezulwini lapho sohlala khona naye kuze kube ngaphakade lapho lobe lingasekho ilanga kodwa yena ngoba ungukukhanya njengoba ethi siukhanya kwezwe naye lapho esiyakhona ukukhanya kwaleyo ndawo. Lapho ke asidinga ilanga, sidinga yena nje kuphela. Ubukhona bakhe bukhanyisa indawo yonke ngoba uzobe khona ke ngaso sonke isikhathi. Lokho kwenza ukuthi kuleyo ndawo kungabikho ubusuku ngoba uhlale khona. Kodwa emhlabeni kunobusuku kunemini ngoba kwesinye isikhathi kunendawo noma akabi bikho ngoba vele kuyilanga. Ilanga linendawo yokuthi kufanele likhanyisele laba kulokhu libe siphinde futhi libaleke kulabo njengoba umhlaba uyindilinga nje. Kodwa ikhaya siyakulona alinalo ilanga lalo ba uNkulunkulu Kristu. Sibonge ke nangobufakazi. Siyabonga kakhulu, siyajabula. Kusho ukuthi ke umunye umzalwane ke simbonayo uqala ukufika namhlanje mhlawumbe sibikela ke ngokuzayo ke ngiyambona. Akashongo akazibikanga kodwa ke ngiya understand. Ngiyethemba ukuthi ke next time uzosibikela ke ukuthi ubani ngokwabani. Siyathanda ukwazi, siyathanda ukuthi sibaza abantu abafikile enkonzweni. Njengoba eshilo umphathi ohlelo ukuthi kumnandi ukuthi uhlangane nomuntu umbingelele ngegama. Ke noma singefani abanye bethu ke basheshe ukukhohlwa kodwa ke sisizwa nayibono YouTube lapho ukuthi musokhohliwe uhambe uyobheka lapho ukuthi nabo ubuso nalegama okay right. Singiyakhumbula. Siyasiza ke ne-technology. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu. Ngikhohliwe ke ukubika umama uMtolo ukuthi naye ubikile ukuthi akazi ukubakho enkonzweni. Ake ngicabanga ukuthi bekufanele ngikusho sengikushilo. Namkelekile nonke, ngiyajabula ukuthi nikhona. Cha ninazo ihlalo zenu. Nangokuzayo nje ungakhathazeki ukuthi kugcwele mhlawumbe ngizofika singekho sami isihlacha sikhona. Sikhona izoba khona indlela ukuthi zibe ziningi ngokuzayo. Kodwa nje sikhona isihlalo sakho. Ufike nje. Ufike futhi umeme nabanye. Ungabi novalo. Ake sesizongena ke ezwini lethu la namhlanje. Izwi elijwayelekile amaHubo 23. Thina ke esesineyinwele ezinje sasithandaza ke nawo amaHubo 23. Kusekhona lesi sifundo kwakuthiwa ezenkomo.
kwahamba kwabizwa ngesilungu kwathiwa religious education. Ngathi ke nami ke ngifike high school yayibe sabe sesingasekho lesi sifundo kwakuthiwa iBIPS. Kusho ukuthi nami ke ngimdala kakhulu. Futhi ke abafunda iBIPS ke bayazazi. Mina ngifika ngakuBIPS. Ngagcina nje lapha kwezenkolo ku religious education primary. Kusho ukuthi ke ngicabanga ukuthi labo bantu ke balazi ngekhani ngake leli hubo. NgesiZulu bangakutshela bacule futhi sasicule esikoleni. NangeSingisi futhi acisha abanye babelicula kanjalo nababotho sezulwini. Hayi ke ubuKristu sebalinganiswa nezinkolo zonke okwamanje ke ezweni esiphila kulo kodwa ke angikho ke politiki. Ngiyethemba ukuthi sesitholile amahubo 23 ngizofunda khona bese ngicele ngizothi ke umama uNkwanyana angixoleleke mangibiza kabi. Ngizama ukubiza ngokuhlonipha asikhulekele uma sengifundile amahubo 23. Isihloko sakhona sithi uJehova ungumalusi omuhle. Ihubo likaDavidi. uJehova ungumalusi wami, angiyikweswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angisabi okubi, ngokuba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Indebe yami iyachichima. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze phakade. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu Inkosi ibusise ukufunda kwezolayo. Kwanyana sikhuleke. Sacela Nkosi ukuthi ungavumi ngalo Nkosi ukuthi lidayilitheke, ungavumi Nkosi amomubi altshontshe, kepha Nkosi amakhosi khuluma ngalo wena uqobo, usebenzise incwadi yakho kokwamongcwele. Sizabuya Nkosi amakhosi sililambele kokwamongcwele ukuthi kokwamongcwele njengoba ilizwi lakho lisho Nkosi ukuthi njengemvula leza phansi amanzi thambisa umhlabathi. Nathi Nkosi amakhosi thambisa yithi enhliziyweni kokwamongcwele. Niwenza umsebenzi ngendlela wena ofuna ngayo. Ngakho Nkosi sicela Nkosi ukuthi wenze ngalo umsebenzi. Sicela Nkosi ukuthi kube umuntu kokwamongcwele okhulumayo uqobo lwakho. Sicela ngegama leNkosi Jesu. Sithi Jesu Kristu. Lana-ke sizwa uDavide ehuba. Uma ehuba uthi uJehova ungumalusi wami, angiyikweswela. uDavide uthema ebheka impilo yakhe wazibona ukuthi uyimvu. Wazibona futhi ukuthi
ehlezi nje ephila kahle kahle welusiwe. Uyazazi ukuthi uluswe ngubani. Uyazi ukuthi lo Jehova noma singamboni ngamehlo kodwa ungelusile. Ukwazi kanjani lokho uDavide ukuthi welusiwe na? Ubona kanjani ukuthi welusiwe? uDavide kuke kwenzeka wona phambi kaNkulunkulu. Ibhlungu ke indaba yokwaziwa kwendaba zakho. Ngoba noma sikhuluma kahle ngoDavide kodwa lamabala ahlale vele. Eboneni kwakhe uNkulunkulu wambuyisa esebenzisa uNathan. Futhi kwaba nesikhathi eziningana uNkulunkulu embuyisa azasho uDavide ngolunye usuku kuMahubo 51 kuverse 11 athi ungangimuki umoya wakho ongcwele. Mangaphosisi ngithi uverse 11 uthi ungangimuki umoya wakho ongcwele ngoba uNkulunkulu ubemaluse ngaye umoya wakhe ongcwele eluse uDavide. Ngiyacabanga ukuthi kunezinto ebethanda uDavide ukuzenza. Kodwa lo amalusile athi ungakwenzi lokho. Ngoba welusile. Kunezindawo ebethanda ukuyihamba ayekuzona. Kodwa ngenxa yokweluswa kwakhe lo omalusile athi awuyilapha. Ngoba yimina engikwelusile. Ngiyakhumbula ngisanda kukholwa. Ngisanda kwamukela ivangeli. Bengumuntu obethanda kakhulu ukuyobuka ibhola. Bekunenkundla yebhola ngasekhaya. Ibhola isoccer noma yakuthiwa ngesizulu ibhola lezinyawo. Hayi bese ngicabanga ukuthi angenzi lutho la ekhaya. Ake ngihambe ngebholini. Ngezwe ngaphakathi ngizwe ukuthungayo. Ngaya ngenkani kusho ukuthi kwakhuluma umalusi. Ngase ngiqale ukwaluswa phela. Ngaya ukuyodlala ibhola mina noma ukuyebholini. Ngafike ngazibona ukuthi ngifana nobani. Ngabuya sengiyisola. Wakhona nje umuntu owavele wangisukela nje wangehla nje. Ngingenze lutho. Angazi nami ukuthi ngangenzeni. Kodwa lo ongalusile wayengangifuna ukuthi ngibelaphe. Ngoba mawolusiwe awubi sendaweni othanda ukuba kuyona ngesikhathi osithandayo. Uba sendaweni la okwalusile ethanda ukuthi iba khona. Awuyi noma ikephi. Nami ke ngake ngelusa ngiseyingane kodwa kakhulu mina bengiselusa inkomo. Izinkomo ke beziqanjwa amagama. Ukuthi le usibanibani, le usibanibani, le usibanibani. Ekoluseni kwami bengivuka njalo ekseni mase ngidlile ngizivulele esibayeni inkomo. Uma kusehlobo ngiyahamba nazo ngiyozigada bekulinywa ke ngesikhathi sakuqala. Bekumele ukuthi ngizigade ukuthi zingadli emasimini abantu. Ngoba uma zidla emasimini abantu zidala mina nekhaya lami sibe izitha nabantu. Bekumele ngizinqande ngizishayina ngenduku uma ngaba ziyongena emasimini abantu. Noma bezithanda ukuya kodwa ngoba zaluswe yimi kufanele zibe la engikhona mina la engizelusele khona. Bezingakwazi ukuya endaweni ezithanda ukuya kuyona ngikhona ngibe ngiwumalusi. Bengizishaya mangaba ziyongena emasimini abantu. Ngoba zizongixabanisa nabanikazi bamasimu. Akuwona amasimu azo la, akuwona amasimu ami la ngawabantu. Kunamasimu akhona ngaphandle
angasiwona akaNkulunkulu. Othi umntwana kaNkulunkulu mayefuna ukuyodla khona uNkulunkulu amnqande. Mangaba ukuthi lo muntu usalusiwe. Mayingesolusiwe ke lo muntu, ayike useyihambela umathanda. Ngoba akelusiwe akanayo umelusi. Kodwa unomelusi uzokwaluswa, uzonqandwa ma uya endaweni errong. Uzonqandwa yilo okwalusile ma uzoya emasimini abantu uyodla endaweni ekungafanele udle kuzona. Bekuthi ke uma sekuzoba isikhathi sasebusika kube nendawo ebesingaluseli kuyona. Bekunephoyisa lendawo nathi thina belusi besigadiwe ukuthi asikwazi ukuthi iseqe le ndawo noma kungekho amasimu lapho kuleyo ndawo kuyindawo enotshani. Besikwenzelani nalokho? Bekwenzelwa isikhathi sasebusika esizayo ukuthi lezi inkomo zibekelwa lolutshani ziyathanda ukuyodla lapha yana. Kodwa asikekafika isikhathi ngoba uma kufika ubusika yonke indawo lezi inkomo sezidlile zizolamba ebusika. Besilungiselela zona lezi inkomo. Mase kusebusika ke amasimu la sevuniwe sezidedelwe inkomo seziyadedelwa ukuthi ziyodla lokutshana ekade bugciniwe. Ngoba umntwana kaNkulunkulu kunesikhathi azathi uNkulunkulu ngiyakukulonda ngehora lokulingwa. Kusho ukuthi kunesikhathi lapho kumele udlisise izwi, wetshise, udle lokho nakho ngoba siyeza isikhathi la ungazuthola khona ithuba lokuthi ulidle izwi likaNkulunkulu. Uyeza isikhathi sokulingwa njengoba sisemhlabeni siyasebenza. Uzoyithola usemsebenzini ungenalo ithuba lokukhuleka, ungenalo ithuba lokufundiswa. Kufanele usebenze. Kodwa lelizwe olifundile ekseni ungakayi emsebenzini, lo mkhuleko wenzile ungakayi emsebenzini wona uzothwala. Kunezinto okumele uzenze. Yebo nasemsebenzini kumele ithuba ulithola ulisebenzise. Kodwa kunezikhathi la ungakwazi ukuthola amathuba ekumele ukuthi lelo uthola njengamanje ulisebenzise. Ngakho ke besenze njalo. Beseke njengabafana bebelusa. Besidedele inkomo emini kodwa ebusuku akufanele siyidedele. Akufanele idlale noma kuphi. Kumele senze isiqiniseko sokuthi ziyebuye ebusuku. Into ebenzeke bengike ngihambe ngiyifune ngiyithole mhlambe zicishe ziphelele. Mhlambe ukuthi uzu10 ngizithole kwesikhathi zu8. Ngibe nenkingi ukuthi angikwazi ukubuyela nazo ekhaya zu8 ngoba inkomo zasekhaya zu10. Kumele ngishiye lezi ezu8 ngiyofuna lezi ezimbili engayiboni. Mangiyithola ngiyibuyisela kulezi iqala andokuba ngiyisekhaya ngoba ekhaya kufanele ngiziseziphelele. Kunabantwana bakaNkulunkulu ababizelwe umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi belusa izimvu njengophetho. Lezi zimvu kufanele bayilethe iphelele. Ngumsebenzi lo abamiselwe uNkulunkulu njengabelusi. Sinikeziwe umsebenzi njengabelusi. Nami ke benginalo umsebenzi njengomuntu owayeselusa. Kodwa ke kunalo malusi akhuluma ngaye uDavid. Uthi angiyikweswela ngoba uJehova umalusi wami. Yilezi zinto ke bekusizenza kule mfuyo ukuthi sizibekela ngisho nokudla ukuze zingesweli, ukuze zingalambi nangesikhathi sendlala. Naye ke uyayazi lempilo uDavid yokwelusa. Uthi angiyikweswela. Kaningi kabanye bayasebenzisa leli verse ukuthi kusho ukuthi mina ngizoceba ngizoba isicebi. Ngoba phela ngeluswe uJehova umalusi wami. Kodwa kunokweswela la engikholwa ukuthi uDavid ukhuluma ngakho. Ukweswela iqiniso. Athi uDavid ithi inkosi uJesu niyakulaza iqiniso neqiniso liyakunkhulula.
Umuntu mayiswele iqiniso akakhululekile lo muntu. Usenkingeni lo muntu. Ngoba into esiyidinga kakhulu kunakho konke iqiniso, eniqiniso inkosi uJesu. Awufuna uMateyu kuze uJohn 14 uthi mina verse 6 mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Iqiniso la esikhuluma ngalo liyinkosi uJesu. Ukudla lokho ethi inkosi uJesu mayisifundisa ukukhuleka kuMateyu 6. Ithi usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Leso sinkwa siyizwi likaNkulunkulu. Ikhona ke lokhu athi uDavid angikweswela lesi sinkwa semihla ngemihla. Izwi likaNkulunkulu. Ngoba ngelusiwe mhlazane ngayeka ukweluswa. Ngizokwaswela izwi likaNkulunkulu. Ngoba ma uthi angikweswela izinto zenyama. Nangu Lazarus wayeswele. Abantu umuntu esicebi kunathi sonke la emhlabeni akakho. Oyisicebi kunathi sonke la eSouth Africa akesweli. Kusho ukuthi leli lizwe likhuluma ngokweswela kwenyama. Bakhona abantwana bakaNkulunkulu abeswele. Kodwa izwi likaNkulunkulu abaleswele. Ngobani beluswe nguJehova. Beluswe nguNkulunkulu. Uyamazi yini wena umalusi wakho? Umalusi wakho ukwelusa kanjani? Yini akwenzela zona umalusi wakho? Lo malusi ke uDavid akhuluma ngaye. Ukhuluma ngento ayaziyo. Uke welusa uDavid. Umufunda uSamuel oqala sahluko 17 ku verse 34 kuya ku verse 37 noma ngingasafundanga ngoba ngifisa ukuthi ngithathe isikhathi eside. Usuzoyifundela wena 1 Samuel chapter 17 verse 34 kuya ku 37. uDavid uthunywa uyise. Umuntu wakwelusa. Thema ifike ekhaya. Uyise uJese wathi David mntanami sebehleze isikhathi eside abantu abafuweni ecampini. Ngifisa ukwazi ukuthi bahlezi kanjani. Ngithuma wena ukuthi kube khona bahambisela khona ungibhekela bona. Bese wena ke usuzocela ke inceke ezogada lezi zimvu. Ngoba lezi zimvu azikwazi ukuhlala zodwa zingenamalusi. Ngoba zizoba senkingeni nami ngesikhathi ngiselusa ukuze ngibe nempoqo ukuthi mangibuye nazo ziphelele ingoba bese kufika isikhathi sobumnyama. Isitha ebesingantshontsha lemfuyo noma lezi inkomo bese izofika ngesikhathi sobumnyama. Kuzontshontsha lemfuyo. Ukuze ingantshontshwa kufanele iyovalelwa esibayeni. Naye kuJese ke noma uDavid wabona kufanele kube khona zomkhetha ukuze lemfuyo lezi zimvu zingantshontshwa. Useyafakaza ke la uDavid. Ufakazela uSaul. Uma esamchazela ukuthi usawubhekana noGoliath manje uyena ozolwa noGoliath. Uthi mina ngumalusi mina. Ngike ngabhekana nenkinga. Ngathi ngelusile kwafika ibhere nebhubesi. Zizobhozomela izimvu zikababa. Ngase ngaya kuzona noma ngaya kulona ibhubesi. Ngalidwengula ngezandla zami. Nebhere ngalidwengula ngezandla zami. uNkulunkulu onginqobisile lezi zinto. Usho kanjani? Akumina kuwona amandla ami ngawama amandla bengeke ngizenze lezi zinto. Nalapha kuGoliath angiyi ngamandla ami. Kodwa ngiya ngalamandla alo ongalusile. Ngoba mina ngesikhathi ngilusile izimvu zikababa mina ngalusiwe nami nguJehova. Athi uNkulunkulu umufuna incwadi kaJohana ekhuluma noPetro. Petro uyangithanda na? Athi yebo Nkosi. Athi yalusa izimvu zami. Yondla amawundlu ami.
yipha izimvu zami ukudla. Kusho ukuthi uPetru uyimvu kaNkulunkulu luswe nguNkulunkulu. Bese uPetru uzokwelusa izimvu zikaNkulunkulu. Njengalento kaDavide noJese. NoNkulunkulu. uDavide waluse izimvu zikayise. Yena uDavide waluswe nguNkulunkulu ngoba naye usendle. Udinga ukwaluswa naye. Yiyo ke lento yamnikeza amandla ukuthi abhekane noGoliathi. Wena ke mntwana kaNkulunkulu ngeke ukwazi ukubhekana noGoliathi wakho uma ungelusiwe nguNkulunkulu. Uma lo Goliathi wakho ekuhlula kusho ukuthi akakabi nayo uNkulunkulu. Kusho ukuthi akekho uNkulunkulu kuwe uma uhlula uGoliathi. Ngoba uDavide mayebhekana noGoliathi ufike wamhlula. Ngoba bekungalwi yena uDavide. Bekulwa lo ongaphakathi kwakhe. Shilo umntwana kaNkulunkulu ukuthi ma umelana nomntwana kaNkulunkulu onoNkulunkulu phakathi kwakhe awumelani nalenyama oyibonayo. Kodwa umelana nalo ngaphakathi kwalowo. Yikho uNkulunkulu athi othinta umntwana wakhe uthinta inhlamvu yeso likaNkulunkulu. Yikho uNkulunkulu washaya uMiriam ngochoko emelene nomntwana kaNkulunkulu. Ngoba ngaphakathi kwakhe lo mntwana kaNkulunkulu bekunoNkulunkulu. Bethi yena umelana noMose kanti cha. Usemelana noNkulunkulu. Manje ke uthi uDavide ke mina ngalusiwe. Ngihamba nje empilweni yami ngalusiwe. Ngaluswe uNkulunkulu. Athi ke uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Amazwi la aphuma kuDavide. uDavide ube nezikhathi eziningi elalehlala. Kodwa uthi uJehova umlalisa emadlelweni aluhlaza noma umisa emadlelweni aluhlaza. Yila imlalisa la ilala khona nje. Awucabange inkomo zakho zilele emadlelweni aluhlaza. Zithi noma seyilele sezetshisa. Mazivuka zidla la otshanile obuhlaza. Ngobani walusi? Lo malusi uhlala enaye ngaso sonke isikhathi. Ngoba umalusile vele, umuntu owalusile uhlala nazo izimvu zakhe ngaso sonke isikhathi abehlukana. Ngoba uyazi umalusi ukuthi mangihlukana nalezi zimvu zizoduka. Enakafuna ukuthi ziduke ngoba une responsibility yokuyobika kuyise. Ngakho lezi zimvu kufanele ziduke. Manje uthi ke uJehova umlalise emadlelweni aluhlaza. Yini lamadlelo aluhlaza? Njengoba sila sizofumana idlelo likaNkulunkulu amadlelo aluhlaza nanga amadlelo aluhlaza. Yila uNkulunkulu asilalisa khona ke la. Ukuthi silale ezintweni zezwe ngoba sibuka sibheka sidla la emadlelweni aluhlaza. Ngithe uDavide ubelala ehlane ezingelwa. Ungakubiza ngamadlelo aluhlaza lokho? Ungakubona kuyimpilo emnandi le? No, into ebimnandi abeyazi ukuthi noma ngabe ngihamba kuphi hamba ngalusiwe. Khona ungalusile, nongalusile udalela izulu nomhlaba. Ngumnini mandla wonke ongalusile. Uthi ungilalisa emadlelweni aluhlaza, ungiyisa ngasemanzini okuphumula. Uma ufunda iSambulo 22 uyothola ukuthi eJerusalem elisha kunomfula. Elomfula la wehlela khona nomoya khona uphinde futhi ukutholakale umthi khona. Umthi wokuphila oyakuphilisa izizwe. Uthi ke
ungiyisa ngasemanzini okuphumula. Ikulawo manzi ke la siyiswa khona. Thina esalusiwe. Angazi ke wena ongalusiwe. Angazi ke wena ukuthiwa lusobani. Ngoba mangabe ungelusiwe usenkingeni. Uzokweswela weswele izwi. Athi ke inkosi uJesu kuMateyu 5 babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngoba bayakusuthizwa. Mawuzizwa ukuthi lo malusi ungazi ukuthi anginaye. Ngiyamdinga lo malusi. Mawumlambele umfuni sibusiso sakho leso. Ubusisiwe ngoba uzomthola. Abese yakwalusi. Verse 3 ubuyisa umphefumulo wami. Yangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakho. Yabona ke makuthiwa ubuyisa umphefumulo wami. Kusho ukuthi umphefumulo ubusudukile abese awubuyise. Kodwa ke ngesilungu kuthiwa he restores my soul. Yabona ke makuthiwa into is been restored. Kusho ukuthi lento ibisifile. Kodwa yayisiyabuyiswa noma yayisiyaphiliswa noma yayisiyavuswa ekufeni. Ilento ayishayo kuDavid ukuthi lo malusi lo uwe ubuyisa umphefumulo wami uphume ekufeni ungene ekuphileni ngoba sonke sazalelwa esonweni. Sonke sonile. Bese afika mayike wafika umalusi. Ezinye zezinto azenzayo noma into yokuqala yenzayo ukubuyisa umphefumulo wakho. Hayike uSathani yena uyawubulala umphefumulo. Abanye bame emapulpit bathi azingavunywa izona. Ayofakazela umntana kaNkuluNkulu uthi umunye uma ngaziwa ukuthi umfundisi wakhe uthe uguqa wena wedwa ngokwakho uvuma izona usekuphelele la. Siyambonga uNkulunkulu ngabazalwane abalifundayo izwi. Ofunda izenzo isahluko 17. Kuthiwa abazalwane baseBriya babe bahle kakhulu kunabazalwane baseThesalonika. Asikezwa kuPaul noma ubani ebhalela abazalwane baseBriya. Angazi noma ababhalelwa bona ngoba babe bahle kakhulu. Yayingekho into abangayibhalelwa bayitshela. Angazi. Kodwa sizwe ukuthi babe bahle kakhulu kunabaseThesalonika. Yini lento eyayibenza babe mahle kakhulu abazalwane baseBriya? Indaba isekuthaneni noma beshumayela uPaul noPetru abafundi benkosi uJesu babethi sebeshumayele baqeda babuye abazalwane baseBriya bazofunda imibhalo babheka ukuthi lokho ebesikutshelwe enkonzweni kuyikho yini kusezweni yini noma bese beqala ukukhuluma ingqondo zabo bethi banomoya engcwele noma mhlambe bese beqala ukuthunywa isitha ngoba umuntu uyagcotshwa uNkulunkulu. uNkulunkulu omsebenzise bese siyangena futhi sitha kulowo muntu. Kwenzeka lokho kuSaul. Wagcotshwa waba inkosi yokuqala yakwaIsrayeli. Kanti ekugcineni uzoba nenkinga. Uzogcina sesetshenziswa isithu sathana. Mhlawumbe uma sisekuyo le ndaba ekaSaul sikethu siye sithi ukuyikhuluma kancane. Ekuqaleni uIsrayeli ubengenayo inkosi. Ngoba inkosi kaIsrayeli bekuuNkulunkulu. Ibingekho inkosi ezinye izizwe bezinamakhosi ngaphandle kukaIsrayeli. Ngoba abantwana bakaNkulunkulu bayehluka kunezwe. Elithi iBhayibheli masingalingisi lelizwe. Wafika umoya wokulingisa izwe kubantu bakwaIsrayeli. Basuka bavukela uSamuel. Bathi sikhethele inkosi nathi sifana nezinye izizwe.
hey yababhlungu lento kuSamuel ayimphathanga kahle mayizwa le ndaba engazi uzoziphindelela thini kubantu wabuyela kuNkulunkulu wawuchazela uNkulunkulu uthi nanzi indaba ngizwa ngabantu ngoba abantwana bakaNkulunkulu banjalo mase zibaxakile izinto abalwi impi yenyama babuyela kuNkulunkulu ukuthi nanzi indaba ngoba noHezekiya inkosi yakwaJuda wathi mayibuyele eThempelini wathi nanzi incwadi ebhaliwe inkosi yase-Asiriya uyayazi inkosi sengibuyela kuweke manje inkosi uJehova uNkulunkulu wathi no abalahli wena kodwa balahla mina laba bantu isizwe sakwa-Israyeli lesi kodwa silahla uNkulunkulu wathi ke kodwa ke ungamelani nabo kulungile bazoyithola lento abayifunayo nawe musoqala ungasayithanda intando kaNkulunkulu usufana nezwe uzayithola lento oyifunayo futhi uzoyithola kube ngathi iqhamuka kuNkulunkulu wathi uNkulunkulu lenkosi izoba inkinga kulaba bantu izobenza igqila ithathe namadodana abo kulaba bantu uSamuel wabatshela ukuthi le nkosi eniyifunayo izoba inkinga kunini mhlambe nawe kunezinto ezifunile kuNkulunkulu kanti mhlambe ufuna izinto ezizoba inkinga kuwe uthema zingaphendulwa lezi zinto waqhubeka waphatheka kabi kanti mhlambe bekufanele ukhuleke ukuthi uma kuyintando yakho ukhuleke umkhuleko owakhulekwa inkosi uJesu eGetsemane yathi uma kungenzeka maye le ndebe mayidlule kimi lesi sitsha masidlule kimi kodwa bese sithi nokho makungabi intando yami makube intando yakho ithi inkosi uJesu mayisinikeza itemplate yomkhuleko ingxenye yakhona ithi mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini lokhu wena okucelayo kuyintando kaNkulunkulu na athi umpostoli uJohane kulokhuze kulaba Jona abancane niyacela kodwa nifumane noma nithole ngoba aniceli kahle aniceli ngokukamoya bekufanele sibe kumoya masicela kuNkulunkulu ukuze sicele ngokwentando kaNkulunkulu ngoba yena umoya kaNkulunkulu uyasibubulela uyakwazi sikudingayo uma singakhuleka nje ngezikhathi zonke kumoya sizokwazi ukuthi ikuphi ekumele sikhulekele ikuphi ekungamele sikhulekele ngike ngayiqala eminye imikhuleko ngathi mangithi ngiyakhuleka kungavumi ukuthi ngikhulekele ngigcine sengiyeke uyikhuleka leyo ngaleso sikhathi ngoba kuyacaca ukuthi kusho ukuthi kusuke leso sikhathi kungavelanga kuNkulunkulu mina ngikubone kunesidingo kodwa makungaveli uNkulunkulu akuveli kuNkulunkulu noma makungesiyona intando yaNkulunkulu lokho noma ngokukhuleka ngeke kuphendule ngoba ngineshwa mayikuphendulile ngizoba lenkinga yini kuNkulunkulu ebengafuni ukuthi babe namakhosi angabantu kodwa bekhetha lo aphinda akhetha lo bekunabahluleli abaningi abahlukahlukene bekungahambi ngezibongo bekungahambi ngokuthi indlu kaSibanibani ngoba lokho kunikeza uNkulunkulu iflexibility ukuthi angakhetha lo noma akhethe lo noma akhethe lo ngokuthanda kwakhe kodwa mase kunamakhosi sekuyaqala manje ukuthi lo uzokwenza kahle noma akazukwenza kahle ngoba inkosi iqhamuka kulomndeni kufanele iqhamuke kulomndeni ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ke wagcina banikeza hayi ngoba bethanda kodwa ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi endaweni yakhe kube nesiphithiphithi kunezinto uNkulunkulu akwaziyo ukuthi azivume hayi ngoba ethanda ngolunye usuku inkosi uJesu ukhuluma ngendaba yedivorce bethi uMose wathi indoda mayingasamfuna umkakhe ayivele imdivorce ahambe
yathi inkosi uJesu kusukela ekuqaleni uNkulunkulu wamdala owesilisa nowesifazane ukuthi indoda izoshiyisa nonina inamathele kumkayo. Labo bantu sebenyama. Ungathini ke inyama yakho uyibone isihlukana phakathi? Angithi khona manje mangaba kufika umuntu ofuna ukukubulala ekuphathela ummese efuna ukukunquma nje noma ngathi unquma uzwane ungakhala inyembezi angithi ngoba ufuni le nyama yakho ukuthi uhlukane phakathi angithi ngoba kubhlungu le nyama yakho mayihlukana. Kodwa abantu abakuboni ngendlela kaNkuluNkulu leyo nto. Bona babona nje ukuthi hayi uSibamani ngoba nakho useyangihlupha hayi angimkhiphe. Uma bekunjalo bekufanele makuwukuthi isandla sami sibhlungu ngisikhiphe phela ngoba singidalela inkinga. Iso lama amehlo amabhlungu angakhiphe phela ngoba ngidalela inkinga. Yini amadoda mangabe bona ehlushwa amakhosikazi ewakhipha wona kube kuyinyama. Namakhosikazi ekhipha amadoda awo. Ngoba phela laba bantu banyama. Kodwa abantu bafuna indlela elula. Bafuna ama shortcut. Bafuna ukuthi kuhlale kuhamba kulula phakathi empilweni zabo. Kanti yena lokuhluphayo uhlala naye. Ekuhluphe njalo uhlala naye ngoba ninyamana. Ngoba abanye njengamanje bahamba ngeinduku. Banazi inyawo zabo kodwa bakwazi ukuhamba. Elabayisiki lezi inyawo zabo. Ngoba kuyinyama eyodwa. Luza ubuhlungu lolonyawo umzimba wonke uba affected. Manje mangaba lo mkakho ekuhlupha noma le ndoda yakho kumele ube affected and ube affected kwakho kufanele uye kuba uNkulunkulu njengoba uyikhulekela nje nawe mawugula. Uzucele nemkhuleko kubantu. Akwenzi ngani mangabe sekuyispouse sakho. Ngoba nako ubona wena ngamehlo enyama kuomunye umuntu kodwa kolika moya ni into eyodwa. Inkinga nje ukubuka ngamehlo enyama izinto ukudukisa abantu. And bazibona ngamehlo enyama nje ngoba abelusiwe uJehova. Uma bebelusiwe bebengeke bazibone kanjalo. Ithi inkosi uJesu ke wasekuqaleni inkosi ibingakumiselanga ukuthi abantu bangahlukana. Kodwa yagcina kube ngathi iyakuvuma ngaleso sikhathi ukuze bakwazi ukuqhubeka nendlela kodwa kungesiyona inhloso yakhe. Ngakho ke kunezinto uNkulunkulu ake azenza hayi ngoba nakho beziyintando yakhe. Ngakho ke le ndlela ophila ngayo noma ngabe uyabona ukuthi wena right kodwa ubuza uNkulunkulu kuyintando yakho yini? Le mpilo engiyiphila njengamanje intando yakho yini? Wena ngokwelusa kwakho ngisendaweni la ukhona khona yini wena? Ngoba mangingekho endaweni la ukhona khona kusho ukuthi ngelusiwe mina. Kusho ukuthi mina sengintshontshiwe sengingaphansi kwesitha. Ngaphela uma ungelusiwe uyathatheka nje kalula. Uma luswe lusa nje welusela ukuthi izimvu singantshontshwa. uDavide uzidela nje ulwa nebhere nje ukuze ibhere lingathathi izimvu zikayise ngoba uzofika phakathini ekhaya. Ngoba uDavide welusiwe. Besakhuluma ke sigcizelela indaba ke kaSawuli ukuthi wakhethwa hayi ngoba kuyintando kaNkulunkulu. Uhlupha nje egcineni ingoba vele wayekhethwe kungesiyona intando kaNkulunkulu. Mhlambe nawe kunento oyenzayo oyibona inhle wena kanti mhlamba kusiyona intando kaNkulunkulu. Leyo nto izokwenza ukuthi ugcine usuba inkinga phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu. Kube khona abantu abazongena empini baze bafa abanye ngenxa yakho. Ngoba awulusiwe. Kodwa uDavide ngiyazi ukuthi mina ngihamba nje ngaluswe uJehova, ngaluswe uNkulunkulu. Mhlambe sisagcizelela indaba kaMalusi ke sibheke la uJohn 10 uverse 1 kuya 5. Ithi inkosi uJesu ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ekhwela ngenye indawo
lowo uyisela nomphanga. Kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu. Umlindisango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Yazibona ke izimvu ziyalizwa izwi likaMalusi. Wena ke usalizwa yini izwi likaNkulunkulu? Uhlezi nje uyakuzwa yini ukukhuluma kukaNkulunkulu? Uma ungasakuzwa kungenzeka ukuthi mhlawumbe usuphumile esibayeni. Kungenzeka ukuthi awusekho esibayeni senkosi. Uzibiza ezakhe izimvu ngamagama. Athi Sibanibani, kunje. Sibanibani, lungisa la nala. Sibanibani, kukhona engingakuthandi kuwena okwenzayo. Sibanibani, nasi isona kumele usivume usibhale phansi. Sibanibani, umntwana wami akakwenzi lokho. Sibanibani, umntwana wami akakubuki lokho. Akahlali nabantu abanje. Ubusisiko ongahlali enkundleni yabakholodayo makuba one asho kanjalo. Akahlali nabantu abayilolu hlobo umntwana wami. Akubizi ngegama ngoba uyakwazi umntwana wakhe. Izimvu zakhe number 1 ziyalizwa izwi lakhe. Bese uzibiza ngamagama. Mase ngasakwazi ukubiza uNkulunkulu angazi noma sebesingile. Aziholele phandle. Uyakwazi ukuthi mase zikhiphile esibayeni aziholele phandle asizwe ke. Lo malusi ubethe ukuhluka nalo malusi owayeyimi ngalesa sikhathi. Ngisalusa. Verse 4. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke uhamba phambi kwazo. Ayike mina ngangizingena ngaphakathi ngizikhiphe yizona ezazihamba phambi kwami. Kodwa lezi uyena ohamba phambi kwazo. Zilandela umalusi. Noma ngabe kuthiwa amehlo ayafiphala, zimzwa ngephimbo. Ethi Sibanibani, nakho la ngihamba khona. Zinamehlo kamoya. Ziyambona ukuthi uhamba kuphi. Zihamba enyathelweni zakhe ukuze zingalahleki zingaduki. Izimvu ke lezi ezalomalusi yona. Hamba phambi kwazo izimvu zimlandela ngokuba zilazi izwi lakhe. Uyabona ke ungasalazi izwi lakhe ngeke umlandele. Uyazi ukuthi uSamuel iqhamuka kanjani indaba yakhe? Bekhona uEli umpriest, qala amadodana akhe esekhulile. Hayi aphamanisa inyama. Ayoseva lapha ethempelini likaNkulunkulu esenze ukungcola ethempelini likaNkulunkulu. Yele amadoda anesibindi. Babe nesibindi lapha abantu. Into ayenzile lapha uNkulunkulu wathula ngoba babengaselusiwe nguNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngalezo insuku izwi likaNkulunkulu laliyindlala. Wayeke uNkulunkulu ukukhuluma noEli kodwa behlala uEli ehlala ethempelini noSamuel. Wakhuluma nomntwana omncane uNkulunkulu. Umuntu oyimvu yakhe owelusekile lapha ethempelini. Ngoba kukhona ukuthi ungahlala ethempelini likaNkulunkulu kodwa ukho esibayeni. Ubizwe ngomntwana kaNkulunkulu kodwa usiyena umuntu awelusiwe wena. uEli ubengasalusiwe ngalesi sikhathi kodwa esethempelini. Ngoba sibona ngoba izwi beselingasayi yena uEli. Kanti lezi zimvu uNkulunkulu zibiza ngamagama. Uthina uNkulunkulu mayekhuluma noSamuel. Uthi Samuel. Uyazwa ke? Umbize ngani? Ngegama. Usiyasabela uSamuel uthi ngilapha Nkosi.
ngoba izimvu zakho zibiza ngamagama. Lo osekhulile somdala ukhulile wamseva kahle uNkulunkulu, wayenza imisebenzi kaNkulunkulu, kodwa kwahamba lithi iBhayibheli amehlo akhe afiphala. Angazi noma sefiphele nawe amehlo akho kamoya. Mhlawumbe uselififa umalusi wakho, awusakwazi ukumlandela kahle, usahamba hambe abe nokukudukela, asefiphela amehlo akho. Usukhulile, usuphakeme, usuyalazi izwi likaNkulunkulu, awusadingi ukukhuleka njalo, awusadingi ukulifunda njalo izwi likaNkulunkulu. Angithi ngoba usukhulile kanti sekufiphala kwamehlo akho lokho. Siyaqala amehlo afiphala, noNkulunkulu akasakubizi ngegama, akasakhuluma. Khuluma lapha kuSamuel, biza ngegama. Samuel ugijima ku-Eli, hawu ngilapha ungibizile, hayi angikubizanga, hambe uyolala nganyama. Hayi fika lala insizwa lalo mfana. Ngokwesibili lifika izwi, Samuel vuka gijima ku-Eli, hayi angikubizanga. Okwesithathu wabona u-Eli ukuthi no, nami phela ngangalizwe izwi likaNkulunkulu, nami phela wakhuluma uNkulunkulu ngaphambili, nami ngiyazi ukuthi uNkulunkulu esakhuluma kimi wayekhuluma kanjani. Awukhumbule emntwana kaNkulunkulu lapho uwekhona, mhlawumbe kukhona le ndlela uNkulunkulu ebekhuluma ngayo kuqala ongasayazi, usuzwa ngabantu befakazi, uzwa abantu bethi uNkulunkulu uthe wathi kimi, kodwa wena usezwe uNkulunkulu awusamuzwe ekhuluma, kodwa uyakhumbula ukuthi wakhuluma ngaphambili ngesikhathi usalusiwe. Hayi awuphumanga ethempelini, usakhona ethempelini, kodwa inkinga uthi awusalizwe izwi ngoba awuselusiwe. Gcineni wathini u-Eli wathi, awusabela uthi ngilapha Nkosi, khuluma ngoba inceku yakho ilalele. Ithini Nkosi uJesu kuSambulo 3:20, bheka, ngiyanqonqotha, ngimi ngasemnyango ngiyanqonqotha. Uma umuntu evula ngiyakungena, ngidle naye adle nami. uSamuel usethempelini likaNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna ukungena kuSamuel akhulume naye, kodwa uqala kahle ngesizotho ukuthi uqale embize, uzozwa ngempendulo yakhe uSamuel ukuthi uthini ukuze abone iNkosi uJesu fanele ithini yona. Waqala uSamuel waphendula wathi, khuluma Nkosi ngoba inceku yakho iyezwa. Hayi ke yabona iNkosi yamakhosi, ke sengingakhuluma manje ngoba usevumile ukuthi ngiyinkosi. Omunye umzalwane ufakazile ukuthi unele waqala wakhuleka abaseRoma 10 evuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Imimoya ekade ihlasele ekhaya yathula yathi du noma yabaleka. Ngobani? Usevume ukuthi uyinkosi. NoSamuel ukuze aqhubeke nokukhuluma uNkulunkulu waqala wavuma ukuthi uyinkosi. NoSaul lapho banekwa ngumbani wathi ungubani na Nkosi, wayivuma ukuthi lo yakhuluma nayo inkosi. Yaqala indaba yaqhubeka yakwazi ukukhuluma ke inkosi, yakhuluma indaba eziningi esevumile ukuthi uyinkosi, ngoba usenikezwe igama elikhulu kunawo wonke amagama. Nezizwe zonke ziyaguqa, amadolonke ayaguqa, avume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uqale kahle lapho kuSamuel wanokha, wambiza kahle, wasevuma ukuthi uyinkosi. Yaqala ke indaba, yaqala relationship, waqala wangena ngoba uthe uyangqongqoza, akavele engenele nje. Mhlambe nakuwena kaningi engqongqotha, kodwa inkinga yakho ukuthi awukavumi ukuthi uyinkosi. Awukamamkeli ngaphakathi kwakho uthi Nkosi khuluma nami ngoba ngilalele, ngoba izimvu ziyalizwa izwi likaMalusi, ngoba sikho isidingo sokuthi akhulume ungazolizwa izwi lakhe. Yikho mhlambe bengasakhulumi ku-Eli. Ekugcineni u-Eli namadodana akhe afa,
naye washayeka ngomhlane wafa semdala esekhulile. Ngoba ukukholwa abazalwane akukhulwa ngokweminyaka, kukhulwa ngokukamoya. Asek-understand lokhu kukhula. Omunye ngaphenduka namhlanje akukhule adlula abantu abaningi esebe no 50 years bephendukile bekhona. Ngoba akukhulelwa ngokweminyaka. Iminyaka yami neyakho ayisebenzi ukuthi sakholwa nini. Kusebenza ukuthi ngiyakhula yini kumoya. Ngizokhula ngoba kuphela ngoba ngalusiwe. Yilo malusi lomuhle. Dike nxa sezikhiphile zakhe zonke uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Verse 5. Kepha umfokazi azisoze zamlandela. Yezwa ke? Umfokazi azisoze zamlandela ngoba ziyalazi izwi likaMalusi. Uzonala aqala ekhulume nje hayi zibonda akusiyena. Ngoba ziyambona zimlandele. Ziyamuzwa futhi zimlandele. Ngoba kwesinye isikhathi lo Malusi angasuka afaka isikhumba sezimvu. Mazibheka njengamehlo kuphela zibone kuMalusi uma ukuthi azilizwe phela. Uzothe sezipendile wazibonakalisa njengemvu bese kudle khona ukuthi ziyalizwa izwi lakhe bese ke zingamlandeli. Ezakhe azisoze zimlandele umfokazi. Kodwa ziyakwenza njani? Ziyakumbalekela. Uyambalekela yini uMsathane? Uyasibalekela yini iso? uJosefa elingwa engasizobaleka bhekephi ngoba phela uhlala kuleli khaya. Mase sifika isono ngamandla. When the enemy was intensifying the attack, isiqinisa manje ukuhlasela kwaso. Hayi ke lapho wabona ke uJoseph ukuthi la kuyabalekwa la. Kunezinto ekumele uyibalekele mntwana kaNkulunkulu. Ungasho ukuthi ngistrong. No, akukho kuba strong la. Ezinye izinto siyazibalekela. Mangaba kungasela nje uMalusi ngimbona phambi kwami. Lo ngimbona phambi kwami as long as engasiyena uMalusi ngiyambalekela. Kufanele nje mina ngihlale ngibeka indlebe ukuthi uthini uMalusi. Ngoba abafundi benkosi bake bahamba bethi bawushumayela. uMalusi wathi ningashumayeli la. Bathi bala uMalusi wathi ningashumayeli la. Gcineni uPaul waba nephupho. Ngithi indoda yaseMakedoni kubonakala ukuthi iyakhala. Wathi uNkulunkulu lapho ke ngifuna ukuthi niye khona. Ngobani? Balusiwe. Bangabantwana bakaNkulunkulu babhajatisiwe bamamukela umoya engcwele. Kodwa futhi basalusiwe. Akusho ukuthi ngoba sebamamukele namhlanje hayi ke sebengenza umathanda. Hayi ke kuthona noma ikuphe ngibopha emhlabeni ngiboshwe ezulwini. No. Welusiwe. Ukuze kuqhubeke lokho, qhubeka wena nokulizwa iphimbo lakhe, waqhubeka nokwaluswa. Ngoba ezinye zemsebenzi kamoya engcwele ukusifundisa konke. Kusho ukuthi usifundisa nje ngoba usalusile. Ukulusa kwakhe ukusifundisa sitshela izinto. Akuthi yenza lokho, akwenzi lokho. Ubani? Welusiwe. Athi kuDavid lapha ku verse 4, noma ngihambe esigodini sethu lokufa, angesabi ukubi. Ngokuba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Lapho umfundi izenzo esho 4 no 5.
Thola abafundi benkosi uJesu beshaywa bebekwa kwesokufa. Bavalelwe ejele. Betshelwa ukuthi ningaphinde nishumayele ngaleli gama. Ningaphinde nithinte leli gama. Inkinga yabo ababenayo ukuthi babengeluswanga yilaba bantu. Kodwa babeluswa nguJehova. uJehova othe lapha kuMateyu 28 hambani izizwe zonke nizenza abafundi bami okholwayo abhajadiswe. Manje umalusike ushiya lo mlayezo. Laba bantu bazokhuluma umyalezo ophambene. Ithi inkosi uJesu lapha kuJohn 10 lezi zimvu zakhe azilizwa iphimbo lomfokazi futhi ziyambalekela. Abafokazi ke baqala bakhuluma kubafundi bathi ningayithinti nakwithinti indaba yaleli gama. Nibona ukuthi nishawe kanjani. Yazi into nisazophinde nishaye futhi. Yazi kushaya abantu abadala njengezingane. Ngenxa ukuthi belusiwe nje. uSathane wayekulaba bantu wayeqonde ukuzoshaya umalusi owayephakathi kwalaba bantu. Bathi bona zisholo nini ukuthi solalela nina yini noma solalela umalusi wethu uNkulunkulu. Bathi hayi solalela uNkulunkulu thina. Ngeke silalele nina. Ngobani? Aselusiwe yini. Hayi ngimthandile lo mama mayithi hayi ebuza umzalwane wethu umama ngiyaxolisa ukubiza isibongo uNyathi kodwa ngithanda ukubiza amagama ethi ngicela ungikhombisele izwi elisho ukuthi sivume izono komunye nomunye. Manje lo malusi ongalusile la sengiqala ukungamuzwa ke manje ngoba lo malusi engimaziyo mina ukhuluma kanje. Nali izwi likaMalusi. Kodwa manje sengizwa naleli izwi kungazi ukuthi uMalusi kodwa izwi lakhe liphambana naleli likaMalusi. No. Khona ukushaya amanzi la. Ake ngiyohlolisisa ke manje ukuthi kahle kanti lithini izwi likaMalusi. Njengalabo abazalwane baseBriya. Ekuthiwa babahle kakhulu. Asizwe incwadi yabaseBriya la. Mhlambe babengcwele ngendlela ukuthi ayikho into ayingabhalwa ngabo wrong. Mhlambe into ayingabhalwa ngabo nje ukuthi nenza kahle kuzona zonke izinto. Ngiyafisa sibe lelo bandla nathi. Ukuthi wasibahle kakhulu. Ngingajabula kufakazwe ngathi kubhalwe emibhalweni. Ngoba yonke imibhalo iphefumulelwa uNkulunkulu. Kusho ukuthi babe bahle impela laba bantu. Sengathi singalangazelela ukuba njalo na. Kuyokwenziwa lokho ukuthi nje sifunde izwi likaNkulunkulu. Sihlale ezwini ngoba yena ungulizwi. Asaluse ngezwi lakhe. Asiholele emadleni alihlaza nasemanzini ophumula. Yabona abafundi benkosi uJesu mayethi uDavid la noma ngabe esigodini sethunzi lokufa ngesabo kubi ngoba unonami. Yibona uDaniel labo bangena imphandweni ingonyama. Bangaze esaba ingonyama besaba lo balusile. Abafundi benkosi uJesu bancamela ukuyongena emajele ukuthi sizoqhubeka sishumayele noma ningaphinde nesibuyisele ejele sishaye futhi kulungile ngoba lo salusile uthe masishumayele. Wena usaba abantu wena. Kunezinto esezike zakhulunywa abantu ezikusabisa. Yazi unovalo namanje. Kodwa ngikwenze. Kodwa uNkulunkulu mhlawumbe uzo understand. Ngiyakwenza nje ngoba phela manje ngiyabona ukuthi ngizama ukuvikela impilo yami noma ngizama ukuvikela umndeni wami. Ngizama ukuvikela umkami. Ngizama ukuvikela umkhwenyana wami. Ngizama ukuvikela umntanami mina. Ngisiza inkosi uJesu. Khona basho kanjalo phela. Abathi uNkulunkulu sizoyisizayo. Angazi ukuthi ivangeli eliqhamuka phi ke lelo. Ngoba mina ngazi ukuthi inkosi uJesu isiza lo muntu oza kuyona. Mawusenkosini iyakwalusa. Ikholele endleleni zayo zokulunga. Ikwenza lokho ngenxa yegama layo.
kuze kwazeke ukuthi abeluswe inkosi uJesu baholeleka lapha yana. Wena uholeleka kuphi wena? Iziphi indawo oholeleka kuzona? Uholeleka kuthenini endaweni zokungcola? Endaweni ezingalungile? Yebo, inkosi uJesu yaholela lihlane kuba ilingwe. Kodwa kangikholwa ukuthi wena uzoholelwa ukuthi uye kuma-night club. Ngoba kufanele sihlale enkundleni yabaqolodayo. No, asikwazi. Kwakungekho abantu abaqolodayo lapha ehlane. Asokwazi ukuhlukanisa ukuthi mangizizwa ngiholeleka lana ngempela kuyintando kaNkulunkulu emthimeni lakho. Kwelika moya khona kule ndawo le position lokuyona njengamanje. Hlezi ngokwentando kaNkulunkulu. Uhlezi ngokwesandla sikaNkulunkulu noma isandla sikaSathane sibeke la khona. Wena sowaluso uSathane uze ukubambele kafuni nawe. Lento eyenziwe nguFaro kubantwana bakwaIsrayeli. uNkulunkulu efuna ukukhipha abantu bakhe esizweni sokuqila. uFaro enenkani. uNkulunkulu waze wayenza likhona inhliziyo yakhe. uFaro engavumi ukubadedela. Mhlawumbe nawe ubona sengathi walusiwe kanti mhlawumbe waluswe uFaro. Akafuni ukudedela. Yikho hlezi kulesono nje. Ngoba uFaro akafuni ukudedela. Kubizwa ukuthi kube negazi. Badedelwa mhlazana kwafa amazibula bokuqala eGibhithe. Sebehlabe izimvu babheca igazi eqabheni zabo. Mhlazane ke ususivumile isono sakho. Athi uDavid ngasivuma isono sakho. Lapha kumaHubo 32 athi ubusisiwe umuntu oziphambeko zakhe zithethelele. Yabona iziphambeko zakho uma zithethelele, yazi ukuthi wena weluswe nguNkulunkulu. Athi lapha kumaHubo 103 uNkulunkulu othethelela zonke izono zami. Aphilise zonke izifo zami. Kodwa uqala ngokuthethelela abese yaphilisa. Banye ke bajaha ukuphiliswa bengathethelelwanga izono zabo. Kanti lapha kuJakobe 5 verse 15 no16 uthi umuntu masekhulekelwe umuntu olungile phambi kaNkulunkulu noma emnile othethelela izono zakhe. Kodwa bese kuthiwa vumani izono. Lapha ku verse 16 kuthi uJakobe 5, James chapter 5. Vumani izono zenu omunye komunye. Kube ngokuthethelelwa kwezono umkhuleko olungileyo unamandla. Walisho kanjalo ngoba uIsaiah 59 uthi indlebe kaNkulunkulu ayinzima ukubingezwa. Nengalo yakhe ayifinyeziwe ukubingesindise. Verse 2 athi kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu ukuba angezwe. Uvuma isono sakho nje komunye ngoba vele ububi bakho bukuhlukanise noNkulunkulu. Noma uthi uyasivuma kuyena akakuzwa ngoba lolu donga lukuhlukanisile noNkulunkulu ukuba angezwa umkhuleko wakho. Yikho ke sivuma izono zethu omunye komunye. Kube ukuthethelelwa kwezono. Uma ungakazivumi omunye komunye wena ke ungazitshela ukuthi uthethelele. Kodwa mina lo. Into engiyaziyo. Mhlazane ngisivuma isono sami komunye ngafuma nokuthula. Mangithi ngiyaziguqela nje angikutholi ukuthula. Ukuthula okuvela kuNkulunkulu. Okuyi confirmation yokuthi
lesi sono usesisusile kimi uNkulunkulu ngoba uthi wozani kimi nina nonke nikhathele nenisindwayo ukhuluma ngokukhathala kukamoya la akekho umuntu la phakathi kwenu naphakathi lapha ngaphandle ombone hambe ethola imithwalo ingasuki kuyena kusho ukusindwa izono umuntu osindwa isono ithi inkosi uJesu akeze kuyona izomphumuza emkhululi ngaphunyuzwa kanjalo nabanye bangafakaza phakathi kwethu ukuthi into ekhulula umuntu ukuvuma isono sakhe kumntwana kaNkuluNkulu ogcotshiwe abese lo muntu esaluswa ngoNkulunkulu ngaphandle kwalokho ungayitshela nje anti kuDavid noma ngabe esikhathini sethu lokufa angesaba kubi ngoba ununami ngoba lokho kuzokwenza ukuthi noma uNebukadnesara ngathi hayi ke ngoba nina niguqanga lana ngizonifaka emlilweni noma bangathi bakufaka emlilweni umuntu akukhombe ngesibhamu la uthi angimphike uNkulunkulu ngoba nginomalusi wami akuzihlole ngaphakathi uma kungangena umuntu la athi bonke abantu abathi bangabantwana bakaNkulunkulu ngizobadubula one by one abasi mhlawumbe aqale kumina ngidubuleke ngife ngicela ukubuza mina kuwena ukuthi uzoba naso yini isibindi sokuthi uvume udutshulwe ufe uma uvuma uzovuma ngoba nakho wazi ukuthi either usuzivumile izono zakho noma uzibhale phansi uyazi ukuthi mangifa kulungile ngiyakubaba uNkulunkulu uzoba naso yini isibindi uzazi ukuthi kunezona eziphila kuwena njengamanje ube nesibindi sokuthi angife nami njengojali njengoba sefile ukuze ngiyezulwini noma uzothi hey vele kuyefana uma ngaba ngivuma ukufa ngesigogweni uma ngimphika ngizophila okwamanje kodwa ngibisithi inkosi uJesu ngiphikayo phambi kwabantu mina ngiyakumphika phambi kukaBaba nengilosi onamahloni ngami nami ngiyakuba namahloni yabona ke le ukuphika inkosi uJesu omunye umuntu uzibiza ngomzalwane kanti uyayiphika inkosi uJesu ngezenzo zakhe ngoba izenzo zakho ziyakhuluma bathi ngesilungu actions speak louder than words izenzo zikhuluma kakhulu ngokuzwakala kangcono noma ukuzwakala kakhulu kunamazwi sabona abafarisi bemelana nenkosi uJesu lokho kusitshela abapriest bakhaphela inkosi uJesu kodwa bebeshumayela kusitshelani lokho abefundisi abashumayela izinto eziphambene nezwi kusitshelani lokho ithi inkosi uJesu niyakubazi ngezithelo zabo ngoba kwazi ukuthi esihlahleni sameva kuvela isithelo esidlekayo nasemthini obabayo kuvela izithelo ezimtoti akwazi kwenzeke izihlahla ezimbi ziveza izithelo ezimbi noma ngabe amaqabunga ngabukeka efana nawe ezinye izithelo ngale nje uma unesihlahla solamula ulamula umuncu nesama-orange ama-orange asweet akuhlukanga kangako kulezi zihlahla and indlela ishape yazo lezi zithelo ayihlukanga kangako ungaze uzwe ngetaste kwesinye isikhathi uthi oh ilamula ke leli akulona orange ubona ngesithelo ukuthi kuhamba kanjani la ithi inkosi uJesu izimvu zakhe ziyalizwa iphimbo lakhe bese zimlandele azidukiswa ngamanye amaphimbo iwapi wena amaphimbo wezwayo wena ulusubani wena umbuzo ulapha ake ngizocela ubaba uKhoza asikhulekele bese ngisho isibusiso
Nothando neshawu owadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Ntambama Nkosi enamandla onke, sisondela phambi sobuso bakho Nkosi Jesu, sithi Baba zincane izibongo zethu ngoba wena wasithenga ngegazi lakho. Sasidukile Baba ezweni, sinamathemba amaningi, kepha Nkosi wasenzela umusa ngezwi lakho wasihawukela. Ngoba uthi abantu bazophenduka kanjani bengashunyayezwanga, nathi wasizwela Nkosi Jesu. Sabizwa Baba izwi lakho, siyabonga Nkosi Jesu ntambama. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyabonga Nkosi enamandla wonke. Siyakumema Nkosi ukuthi uhlale enhlizweni zethu, izwi lakho Baba silizwile. Uthi uyabusiswa Baba ozwa izwi lakho alenze. Namanje Nkosi enamandla onke siphakamisa izandla zethu nenhliziyo zethu kuwe. Sithi akekho njengawe, sithi akekho ongalinganiswa nawe. Sithi Baba akekho ongafaniswa nawe. Udumo kuNkulunkulu oliphezulu nokuthula emhlabeni. Sithi thatha indawo Nkosi Jesu, busa inhliziyo zethu nengqondo zethu ngezikhathi zonke. Izwi lakho lihlale kithi liwenze umsebenzi. Usithambise Baba enhlizweni nasengqondweni, ukube sibe inkambo yethu ikufanele ikufuze wena wedwa. Thatha indawo namanje egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi.